Anginibingelele ke babukeli enhlana sezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke. Hayi ngifisa ukuthi ukusuka manje I'm updating ipage lami ngendlela. Ngivukile ngike ngabona umntwana uvanani kaZulu ekhuluma laphana ethi hayi kade bethatha ama chance. Ngivukile mina babe ngathatha ama chance bekuyindalo nje kaNkulunkulu. Ngifuna ukuthi nje ngizo update ipage lami ukusuka nokuhlala namhlanje kuya phambili. Sengiyatholakala babukeli. Dokotela wenu sewuyatholakala ukhona ubuyile ekuseni emini ntambama bese ngithi ngifisa nje ukuxolisa kuma client wami ekade kufuneka ngahambele emakhaya. It's been 2 months yonke, or no, it's been 2 to 3 months if I'm not mistaken. If it's not 2 months, it's 3 months. Kunama client engiselele emuva ekade ngifunakala ukuthi ngifike emakhaya kubo. As from today, as from izolo nje bade kulesithathu kumhla ka1 November ngiqalile ukuhambela abantu engibahambelayo emakhaya. Namhlanje futhi kuba kanjalo. Ukusuka nje izolo kuya phambili noma ngathi ukusuka kuNovember njengoba ngiqalile ngeyi1 kuya phambili kuyolami laphela igodi. uNkulunkulu akanibusise niphile nonke emakhaya niphile nonke. Ngiyanithanda, ngisanithanda kakhulu. It's 073219 664 niphile phela. Amen.